Sanibonani ngane zakwethu, kusawinto wakho uzalo uBhilibhe namanje besayithethe intombi. Sengiphinde ngabuya ngane zakwethu, ngicela ukuthi usubscribe ku-channel uphendule lakhe ebese uyakhomenta. Ngane zakwethu, inkulu indaba engale micimbi lena emibili okuthiwa impucuzeko nengoma kazwelonke. Sekuvelile ukuthi kule micimbi leyo emibili, ekukhulukazi kule impucuzeko, kuvelile ukuthi lowo mcimbi lowo usuke uxhasiwe and abantu into eyenza ukuthi bephawule ngayo leyo nto ukuthi kuyavela ukuthi imali noma leso exhaswe ngayo khomba ukuthi iya kumuntu oyedwa okuwuXolani Mcineka. And lo wesibili ozoba khona nje ngawo umhla ka-4 June kuwo lo nyaka okuyingoma kazwelonke kufrantwe ngogeh umfoka Ngcobo. Uyena umuntu okufrantwe ngayo kuze kube ngazi ukuthi lo mcimbi ungaye, kanti cha akukho ngaye. And sekuvelile ukuthi-ke still namanje le mali eyuxhaso esuke kule micimbi iya kumuntu oyedwa, ngoba nawo lo wesibili umcimbi uzoba khona ngomhla 4. Leyo mali leyo iya kuXolani Mcineka, okuyinto leyo ethinta abantu abaningi, kakhulukazi abalandeli bamaskandi, ukuthi hawu kanti nje basichomela ngale mcimbi kanti vele nabo baxhasiwe, hhayi ukuthi yinto esungulwe bona, esungulwe yibo bayisusa phansi baze bayibeke ekugcineni bayiphethe. Basizakalile-ke nabalandeli begcwamilisha umshofo wenkani kuba nenkani ukuthi hawu kanti la madoda avalela umthandeni kanti vele nawo awanasandla noma awafakanga lutho kulo mcimbi, vele axhasiwe, okuyinto leyo eshiya abalandeli bemangele.